Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi, ngokuba wena Jehova nami. Kuthi angisho umhlabeleli wamaKristu one verse sidlule ezintweni ezinzima njalo siyaqoba angikwazi ukuhlabelela kodwa kuvuka leyo ndawo kimi sidlule ezintweni ezinzima njalo siyaqhuba sidlula sidlule ezintweni ezinzima njalo Siyangoba. Ngibingelele kuzona zonke iy'phathimandla ezikhona ngingiyibale ngey'hlalo zonke ngenxa isikhathi Ngithanda ukuba ngidlule emazwini abhalwa umprofethi u-Isaya Shembe ukuthula kube kuye. Ngo-1919 ebhala ihlabelelo lamazwi atholakala esihlabelweni samaNazaretha ekuweni 181. Sinosizi ngesizwe sakithi. Sihawukele Nkosi sizintandane. Asinamkhululi ngaphandle kwakho. Ongasikhululi ngaphandle kwakho. Ongasikhulula ekubushweni. Usitele ngani Nkosi kangaka? Buyela kithi usithethelele. Obaba bethu bona basekho sithwele thina izono zabo. Shaya Nkosi uphozise sonile phambi kwakho. Siyavuma ebusweni bakho bakho. Singabakabani uma silahlwa nguwe? Buyela kithi Nkosi yoxolo. Amen. Ake sikhuleke.